Thokozani ngani zamkhulu. Silapha entabeni. Sizosha umkhuleko obaluleke kakhulu kulesi simo sentaba. Sizocela ke ukukhanyiseleka namandla ukuthi sikwazi ukuphumelela phambili, siqhubekele phambili. Lezi sesiphila kulo izwe libi, izwe lezamfonyo, izwe lama mask sekubi. Sesitheke asikhuphulele lesi simo sentaba sike sizothandaza nathi njengabantwana bakamoya. Sike sizokhuleka ngizamkhulu. Thokozani kakhulu nonke abantu abekhehla. Uma umuntu womoya eqinisweni lakhona, amandla amanye awathola entabeni ngoba sihlala isizwe kunezithunywa zentaba, izithunywa zaseyigangeni, umndawo wentaba. Amandla akatholakala abantu abamkhulu lapha esikhona. Kusuka nje endlini uthatha isikhathi sakho ukuzokhuleka, ucele kubantu abakuphethe ukuthi ucela amandla ukuthi bekwamukelise wona, ukwazi ukunqoba izinto ngoba asikwazi ukuyinqobela izinto. Uma silandela nasembhalweni, bakhona abakholelwa embhalweni, bakhona abakholelwa eBhayibhelini, kwakukhushukela entabeni kuyokhulekwa, kucelwe komdala weinsuku. Nathi njoba sikhuphukele le ntaba namhlanje sizocela kakhulu, sizocela ukukhanyiseleka. Sazi ukuthi ngeviki elizayo kuzobe kwenzakalani kithi, kodwa sinethemba elithi sizocela impilo, sizocela amandla. Abanamabhizinisi bazocela amandla lapha kule ndawo ukuthi amabhizinisi ababheke phambili. Bonke abazamayo nabasazama ngoezweni likamoya, endleleni kamoya, nabo sizobacelisa lesimo sendawo ukuthi abaka bekhanyiseleke beyibona indlela. Siyacela kakhulu ukuthi abantu beyijwayele indaba ngoba kuyindawo ebaluleke kakhulu, enhle futhi enamandla. Ngiyabonga kakhulu ngane zomkhulu. Ngathi ngaba kuhle kube mhlophe phezu kwezimo zonke, nabangakubona ukukhanya esimeni somoya bekhanyiseleke phezu kwezimo zonke. Siyabakholokisa, siyabacelisa ke kubaphathi bakule ndawo. Thina sizingane asazi lutho. Siyabonga kakhulu. Amen.